Sinibona lonibingelelayo uye Mgodi waziwa mfana wale ulundweni mahlekehle. Cha ukuthi ngiphakame nokukhulu mhlambe ukubingelela kubo bonke abathandi nabalandeli bomculo wamaskandi, njengoba sathi umaskandi lezi insuku into esezingeni neseqophelweni eliphezulu, kodwa abantu akumele balazi iqiniso njengoba Imfez emnyama esikuyakuchaza lokuthi 21 April ayiphelele zonke kwi-Indlabeyiphika Maskand Festival. Akekho ozoncengwa ngalowo itshenti uzobe khona ngoba phela kunabafowethu la abathi mabesutha befuna ukufumbatha bodwa kumaskandi abazele indlala kumaskandi. Cha, akungazelwa indlala kumaskandi, akuzelwe into ezokwenziwa ukuthi kujatshuliswe abantu ngomculo, umculi bese ehola lokhu kufanele akuhole, angabikho umculo ofuna ukudlalela. Le genge le efuna ukusutha yodwa, hayi siyayivala le genge efuna ukusutha yodwa. Umculo wamaskandi lona kuyadlalwa, akusiyimpi. Lawola bafowethu, sanibonani inkalo zonke Afrika yonke, Imfez emnyama lomfo wakhumalo. Bafowethu, i-21 seyifikile, lolu suku selukhona. Ngiyacabanga uzokukhumbula lokhu. Sindawonye bafowethu, i-21 ahlanganeni sonke elisiphathi siyoshaya ingoma bafowethu. Akekho umuntu ozobe engekho ocabanga ukuthi uzobe engekho. Sobe siphelele sonke, kuzobe kufiwa ngalendlela esixako. Asenzeni into engakazi yenziwa ngisho nawukhespa. Namhlanje thina kumele siyenze njengamaciko amaskandi nokubambisana singabantu, siphusha umculo wethu uye phambili, singalokhu silebala indelelo engasisili. Melekihle Kunjalo nje bafowethu, njengoba Imfez emnyama isishilo ukuthi akekho umculi ozobe engekho ngoba ecabanga ukuthi uzobe engekho. Sonke siyaya kwindlabeyiphika Maskandi Festival, sonke siyaya, kuyayiwa khona. Akekho umculo ocabanga ukuthi uzobe engekho, uzobe khona. Indlabeyiphika Maskandi 21 April sobe sikhona, siyamaciko amaskandi, siyophusha lowo mshikashika lowo. Abantu abeyoqhuba nje indelelo engekho. Umuntu ngoba nakhe ebona esuthi ngalelo langa bese engafuni ukuthi abanye abantu bofumbatha. Bafowethu umaskandi ikhona, akusiyona indawo yokuphanga ukudla.